Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ethinta My Brother's Keeper edlala lapha kuMzansi Magic. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe ke futhi indaba ezibhlungu, indaba ke ithinta My Brother's Keeper okuyidrama ethandwa kakhulu edlala lapha kuMzansi Magic ngo7:30. Sekuphinde kwavela ke la indaba ezibhlungu kuvela ukuthi ke My Brother's Keeper ngeke isabuya for isizini entsha okuseason 3 kuona kuMzansi Magic ngawo ke lapha unyaka ka2025. Babeke sebeveza ukuthi ke isizini ledlalayo njengamanje okuseason 2 iyona ke isizini yokugcina yayo ke My Brother's Keeper khona ke lapha kuMzansi Magic. My Brother's Keeper ingaphansi kweRhythm World Production kanye nawo ke lapha umkhokha ebengivezile ke ngawo umkhokha ukuthi ke nawo futhi kuvelile ukuthi ke awubuyi ngawo lapha unyaka ka2025 for isizini entsha. Lezi indaba ke ivezwe imithombo ethembakele kanye nayo ke lapha ijournalist yeze entertainment uFilm Phela. Abacacisanga ukuthi ke kahle kahle isiphi isizathu esenza ukuthi ke useason 3 wayo ke My Brother's Keeper ungasaqhubeki. Zinjalo ke mbukeli indaba ke lezi ezibhlungu andike bengivezile ke before ukuthi ke umkhokha nayo ke My Brother's Keeper bangaphansi ke kwayo iRhythm World Production and asazi ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani lapha kuiRhythm World Production cause kubukeka sengathi ke ikhona inkinga, kodwa emakhamba isikhathi mbukeli ngiyobuya ke ngizokuupdate makhona okuvelayo. Mhlambe ke izinto ayihambanga ngendlela kona kuMzansi Magic nayo ke Multi Choice nayo ke lapha iRhythm World Production, but uyazi ke mina mbukeli ngihlezi ngikhona ngiyobuya ke ngizokuupdate. Yizo ke lezade ngikuphathele zona, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.